Inyanga ayidumi ngakubo, iphinde inyanga ibe umthakathi kwabangakubo. Ukona umuntu ofike aqala into ayisungule bangamnaki, bangameseki ngakubo esikhundleni salokho bamgxeke. Uzobe ethi sazi abantu nabenza izinto thina ayisuke uyachansa lo. Uma ungabuza ukuthi obani labo bantu labo abanamagama. Amagama abo umona, umhobholo, uthumbu wakhona uyalusa. Lo muntu athandwe ngabantu bakude abangamazi angabazi. Bamthande bamphakamise bameseke bengamazi aze ayafika phezulu athi esicongweni. Bese bethi beyixoxele xa ke ve ngihlekisa uyangichaza manje. Hayi wangakithi, hayi unamanga. Othi ngimfonele nale number aqala icele kumye kuqala. Uthi uhlezi ubona ngekholi siyangena. Hey sibanibani bangiphikisa ungangakithi awu uxolo ngikhuluma nobani ekahle wena msukuzenza umuntu ngami wena. Awusangazi manje ukhuluma noNkululeko. Empeleni uNkululeko ngiyamazi kepha inamba yakhe angazi ngibe nayo asixhumani namanje ungifonele ngoba bemphikisile ngeke ephinda ngifonele.